Ngithatha ngifuna ukubuza ukuthi amaphoyisa athini wona ngenombolo. ayazi inombolo ayazi futhi esinye isikhathi akayincamela inombolo yabo ngoba la ngingashawa khona ama-protection abantu ababalekele yona inombolo kodwa kuhlezi kuliwa abantu sasihamba nabo sasibazi vele ukuthi oba bangashaya inombolo ayizona and nomuntu vele owayekhona owayengaphezu kwami owawuyena umuntu owayengishayela uyena umuntu owangikhethela ukuthi ayishaya usibani bani shaya bani wathi hey wenzani hey phuma la engithi ngiyaphuma yabo leyo nto ebangishaya ngocelembe elembe khanda yabo nginengozi nje shuthi ngithi ngiyaphuma ngifuna ukuphuma ewindini la ngene khona bangishaya ngocelembe awumpeza badlala uthatheni isithini amshaye awe phansi athi uyalwa umthitha lo khipha umese amgwazi Uthi ungcono kube wenze njani? qale ngathi ukama kancane Oh, unalo ikami la. Ara. elisale ngale Bo wayengalisebenzisanga before ekseni. Ungasebenzisa. bengisazisebenzisa ngenzi bengisazama bese mase si-right Bese yahamba kuyoqhakaza. Aya ne? Aya mfethu asiqale mfethu asiqale. Welcome to the show ne? Igama leshow mfethu siyibiza ukuthi ihomeless. Siyahamba sikhulume nabantu sothi abanye abanazo indawo zokuhlala, abantu abaphantayo emgwaqeni, abanye bashaya recycling kanjalo. Sifuna ukunderstanda ukuthi istory sithini, ufike kanjani la emgwaqeni, ukwenzakaleni ukuthi uzube la. Mhlawumbe uqala usitshele igama ukuthi edladleni kukuphi bese qeda uhlala istory sakho. igama lami nguNhlakanipho kaNtuli ngihlala eNanda ekhaya eSenanda eSkepeni ngikhule endaweni yaseSkepeni ngikhuliswa umndeni inhloko yasekhaya umuntu owugogo ngakhulela khona eSkepeni umama ngenaye ubaba engekho ugogo esikhulisa ngani ngempesheni angisho ukuthi ugogo bengenawo amandla okusikhulisa ngoba bekwazi ukuthi silale edlile and besikwazi ukuthi sigqoke noma bengekho ngendlela kahle besifuna thina njengengane kodwa ugogo bekwazi ukuthi nathi sifane nezinye izingane into enze ngaphuma kakhulu esandleni isimo engikhule ngaphansi kwaso ekhaya bengekho enough ekuthenini ngoba ngifunda nje nami ngikwazi ukuthi ngibe fit nezinye izingane engikhula nazo nabangani bami ngakwazi kakhulu ukuthi nami ngizama ukuthi ngilekelele ekhaya ngihambe ngiyozama imatoho yoshaya isicaba ayibona okay hayi ukuyozama kwami kwayima ngihlangana nabantu ke abathile abahlukahlukene shuthi ehlanganeni nami nalabantu inhloso yami awuyinhloso ukuthi ngoba ugogo sasibaningi siyingane awuyinhloso ukuthi ngikwazi ukuthi nami ngoba ngithe ukukhula kunalezi ngane zasekhaya ngikwazi ukuthi sithole something nathi ngikwazi ukufaka ikhadi ekhaya ngikwazi ukuthi bengifika lapha ngikwazi ukuthi ngithole leyo madlana washo ukuthi khona abantu abaningi abangekho right lapha ngizama khona ngagcina nami ngifunde ogwayi nayo yonke lento ekufundeni kwami lezi dakamizwa lezi efana nogwayi nayo yonke into ngayibhema lezi zinto aqala inkinga ekuthenini lezi zinto lezi zigcina zingiphoselele ama-drugsini asethe Uba serious ukuba serious ngabhema lama-drugs acaca ukuthi angijika akhipha umngane kumina afaka ubulwane ebefaka lobulwane-ke ekhaya acaca ukuthi nami nogogo nawe uyaqala uyabona ukuthi akusayena kunhlakalo esimaziyo sokuwumuntu nje omdlwembe othile and nala ngangizama khona ngaqala kwashintsha ngoba imali engangiyithola ingekho enough ekuthenini ngithole lezi dakamizwa ngoba zazingihlukumeza ekuthenini zingenza ukuthi bengayitholanga khathale kuba buhlungu umzimba ngiba umuntu ohlukile nje ebantwini aqala ngaba nesandla esilula-ke
ngatshontshela abantu ababengisiza ematekisini, bangiqale bangivala, ngabuyela ekhaya ngangakwazi ukuthi ngiqhubeke namatekisi, ngithole leyo madlana ayingenza ukuthi ngibheme ama-drugs. Ngaya ekhaya, nakhona ekhaya, ekhaya ngahlupha ugogo naye wayezama-ke kodwa ngoba wayese-understand-ile ukuthi ey'khona into esengiyisebenzisa, yayibona, noma ngangingamvezeli nje kube sobala ukuthi yini engiyisebenzisa, kodwa naye wayezama ukungipha lokho, kodwa wahluleka nagogo. Gcine sengitshontsha nasekhaya, ntshontsha ekhaya la, nagogo cha ukuthi ngeke ukwazi ukuhlala nomuntu okanje, ubulwane straight lobo sekuqalile. Hhayi, ngagcina ugogo naye esewumuntu naye esetshengisa ukuthi hhayi ngeke ahambelani nale nto eyenzeka la empilweni yami, nami akasangazi ukuthi ngumuntu ngoba ngithembisa ngisho ukuthi hhayi wena sesizovelana sikuboshwe ngoba uyabheda, uyaqhekeza ngisho nala ekhaya. La ekhaya uvuka uhambe ubuye usuzodla, la ekhaya uvuka uhambe ubuye usuzotshontsha something, ubufikile la ekhaya showcase uzobe sesilahlekelwa something. Hhayi, ngaqala nami ngawumuntu osengemningi ekhaya. Yeah. Ngasuka ekhaya ngaya komakhelwane, abangani bami ababengifihla nabo emakubo, ngilala nabo endlini zabo. Hhayi, nabo kuhambe begcine sebengasakwazi nabo ukuthi belokhu bemelana nokuthi balokhu befihlana. Hhayi, ngigcine sengila komakhelwane, sengumuntu ofanele ukuthi nje abe indingasithebeni la komakhelwane. Ngabona ukuthi awekho amandla nami into ngoba ngangisengane, Yeah. ayikho into ezokwazi ukuthi ngiyenze. Ngaba nesandla esilula nakomakhelwane, ngatshontsha, ngashawa, ngabona ukuthi hhayi ngeke sengizoze ngife-ke manje. Ngaze ngiyahamba ngihlala-ke endaweni, ngagcina ngifinyelele ekuthenini ngoba ngiyabona ukuthi hhayi ngeke la ngihamba khona kuleza y'ndawo, ayikho indawo ngisho ukudla angikutholi, ngiyalamba, angitholi mali, nale drugs lokhu lengidlile. Gcina ngifinyelele la eThekwini ngoba la eThekwini, and into eyangenza ukuthi ngize kakhulu la eThekwini, kunabantu abaningi and kulula ukuthi ukwazi ukucela noma uthole lokho okutholayo ngoba abantu baningi, ney'tolo ukwazi ukuthola ukudla. Ngabona Kuyindawo e-right. indawo e-right ukuthi ngingakwazi ukuthi ngiphile kancane, ngithole nempilo engcono. Yeah, isalukazi sikuphi manje? Sewashona ugogo. Sewashona ugogo. Washona usuhlala la emgwaqeni? Washona sengihlala la emgwaqeni ngoba ngangumuntu onesandla kahle kahle, ngagcina ngibe nebhadi lokuthi ngiboshwe. Gogo waseyashona ngisejele. Washona usejele? Yebo. Ngangakwazi ukumncama. Ungakwazi ukumncama. Obunye futhi ubuhlungu futhi enginabo ukuthi intombi endala kuyiyona yokugcina engangiyithanda kangaka, ngimthanda nayo, simkhulise kangaka, eyi, ngangakwazi ukuthi ngiyifihle. Yini nje oyikhumbulayo ngogogo, is either enhle ayeyenza noma eyisiyalo akunikeza yona? Ugogo wayenginyala kakhulu, ugogo wami wayengithanda. Ugogo wayengafuni ngami noma ngimhlukumeza. Ugogo wayekwazi ukuthi angitshele ukuthi Nhlanga, ngoba uqala usutshontshela mina, uyazi ukuthi uzogcina usudlulela usutshontshela nangaphandle. Ngendlela futhi sengiwubulwane ngayo. Ugogo wayengitshela ukuthi hey Nhlanga, awuswele indawo ngisho idlala inja. Leyo nto leyo ilokhu iphina nje la kumina, ethi ngoswele indawo idlala inja. Ngibona ngendlela engeke ngibuye ngayo, ngibona izinto zabelungu ihlala endlini, mina ngihlala emnyango. Ngisho ukuthi gogo mhlampe wayesho njalo ukuthi yazi izinja izokwazi ukuthi zihlale endlini, mina ngihlala emnyango ngoba ngihlala emnyango, ezinye izinja zihlala endlini. Iyona enye into futhi ugogo wayengithanda. Ukade i-mic yakho ungayishayi, ngiyayizwa la. Yena umuntu wayethanda kakhulu ekhaya ngoba ngisho nasejele wayekwazi ukuthi afike azongibheka. Wayefika ejele? Wayefika ejele, ugogo angibheke. Nokho ngangimhlukumeza kakhulu ugogo wami, kodwa wayekwazi ukuthi afike angitshengise ukuthi ngingane yakhe. Awungitshele nge-first visit, ugogo usemdala ukule age akaze angene ejele. Wayenjani ngesikhathi efika kokuqala ezokubona that day? Do you remember the first time efika nje ezokubona ejele? Can you describe that day? Waye umuntu owayethukile, engichazele Nhlanga, ngihlala kanjani le ndawo kanjena ngoba ejele lithusa ngaphandle lithusa ngaphakathi.
Ngathi hawu manje ngihlala kanjani ngoba wayethukile nje ejulukile futhi ngoba kwakunama-stebhisi la and bayisokola kakhulu ukuthi ingane yami ihlala kanjani kule ndawo kanje. Yayibona ezongitshela ukuthi uyayibona kodwa usuzofinyelela endaweni kanjani. Uyakhumbula ngikukhuza Nhlakayo, uyakhumbula ngitshela ukuthi Nhlakayo yini kodwa Nhlakayo ungashintshi. Nganginethemba impela ukuthi ugogo esaphila ngizoshintsha kodwa akubanga njalo ngobani i-support engiyidingayo njengamanje ngoba ngisema-drugsini inkulu kakhulu. Akekho umuntu osangiphile lo support. Umuntu osangiphile lo support umalume kwasho ukuthi naye wayesiqinisa kakhulu isandla egcina esengibeka ngisho nanesandla. And manje ngoba sengiphila le mpilo kanje umuntu ongibeka isandla angihambelani naye. Agcina uthole ukuthi umalume ngangeke ngikwazi ukum-understandisa ngakho ngoba phela yena wayesangigcina ngisayingane. Kwenzeka ukuthi umalume akubeka isandla nawe ugcina usuphindisela? Bengingakwazi umuntu omdala angikwazi ukumphindisela ebengiyala. Ngisho ngathiwa sekufike esigabeni sokuthi ungibeka isandla ngeke ngikwamukele lokho noma ngingahambiselani nawo. Kodwa nje ngamane ngithola ukuthi ngiyabaleka kunokuthi ngimbuyisele ngoba angiboni kuyindlela enhle ekuphindiseleni umuntu omdala ngoba ngalesi sikhathi ekubeka isandla usuke kusayiyona ndlela futhi naye abona ngayo ukuthi mhlawumbe ngisangaqoqeka ngayo. Yebo. Njengoba uthi wena wase wenza izinto eziwubulwane before usuke ekhaya noma ususukile ekhaya, yini exactly into obuzenza? Wahlangana nabantu abakufaka ey'ntweni ey'bhedayo ezagcina zikuholela ejele, yini obuyenza le yagcina ikhuphisile? Yabo nje ukuthatha into yomuntu ningavumelananga nayo. Mina ngikubona kungalona icebo elihle ngoba omunye umuntu naye usuke ezame kakhulu kabi edinga leyo nto, wena usuyokwazi ukuthi ugqekeze ngoba mina bengiqhekeza imizi yabantu. Yabo nje kunabanye abantu abangangixolela impela nangasekhaya. Engisafisa ukuthi nawe noma kwenzeka okuthile bangixolele ngoba ngiyafisa ukubuyela ekhaya. Ngiyafisa ngempela ukubuyela ekhaya and bazi ukuthi nabo futhi ngangenziwa yini ukuthi ngenze into ekanje. Ngigqekeza imizi yabantu, ngingene ngaphakathi ngoba ngendlela engigqekeza ngayo ngangeke ngigqekeze uthole ukuthi vele ngilambile. Ngingene ngaphakathi ngidle ocabangeke iy'ngane kufanele y'buyele esikoleni lapho ngigqekezile. Ngiyangena ngaphakathi ngifike ngiyadla ngithatha nemali mhlawumbe nemali bezokhava inyanga yonke ekuthenini badle la ekhaya benze ukuthi mina mhlawumbe bebesazobika umuzi. Ayibona mhlawumbe ngaleyo mali noma bebesazowakha umuzi mhlawumbe ngifike ngithathe leyo mali eyisamba ngempela. Naleyo mali eyisamba impela ngeke ngente right futhi ngizokwenza njani? Ngizohamba ngibhema ama-drugs ngiyijabulise ngaleso sikhashana ngoba phela imali ekanjalo vele uyidla ithukile. Ngiyiqede ngibambe inkunzi ey'koleni, iy'ngane ngiyiphuce imali nje kuningi kakhulu. Okunye iyiphi into owake wayenza like njengokubamba inkunzi osayisola nangayo namanje? Noma umuntu mhlawumbe wambamba, that's one case owayenza uthola ukuthi usathi noma uhleli usho ukuthi yazi la ayipheli emqondweni wakho? Hayi khona kukho konke nje lokho engingakwenza malume, konke kuphela emqondweni. Konke konke kuphela emqondweni ngoba mina ngiyazazi ukuthi ngumuntu kangena angiyena nomuntu lo enguyena njengamanje. Yonke into engiyenzayo eyokudlwembe noma eyokuphanga ayipheli emqondweni. Ayipheli ngoba zonke ingaphezu kwamandla ami and zonke ziyathusa. Usithathaphi isibindi? So akithi yabo njengamanje ngikhuluma nawe umjitho grand, kusuke nawe lapha sihamba kumina sihamba nje ngihamba nawe umjitho grand. Sengisho ukuthi
yini le ekwenza ukuthi ushintshe manje from lo muntu oyena bese uba nalesibindi sokuthi manje usuku ubamba umuntu noma ungena emzini womuntu yini ukwenze kusekwenzakaleni lapho ukulamba nokuthi sesikhulu kakhulu isikhathi isidakamizwa lesi engisibhemayo ngingasitholi sesiyangilimaza ukuphela kwasegazini ukuphelelwa amandla kumina ngoba ngalesikhathi siphele egazini ngalesikhathi ngilimala ngiphelelwa amandla yabo nje ngagcina uthola ukuthi sengiphuma ngisho amafinyila ngiyayithelethela mhlampe gcina sengilala phansi yebo leyo sengumuntu ngolele phansi yebo leyo mase sikubambile ungenza noma yini mase usifuna njalo ungenza noma yini zothi ngoba ubona nje abantu abaningi abasisebenzisayo benza izinto ezimangalisayo abanisebenzisa kanjani abasisebenzisayo njengathi nje silibhema abalisebenzisayo lesidakamizwa benza izinto engaphezulu kwamandla nabo and kakhulukazi sithi mase sihleli sesiyixoxa lezi zinto sithuke wayithini ukuthi hayibo yazi sesenza into kanje yazi ibonile leyo nto yabo uthola ukuthi abanye bayivuma ukuthi kanti hayi isimo se-drugs sisebenzisayo elisicontrolela ekuthenini mase sidinga fanele ulithole ngaleso sikhathi ngifuna mina uku-understanda first one of the things oyishoyo ukuthi weke wayenza yabo lona ukuthi igameko nje ungichazele because ezinye igameko uthi nakuthina yabo nje mina la yabo nje kukanje la ngadutshulwa la yabo so ngifuna uku-understand ukuthi uma ngabe kuthiwa usuyaye unginikeza isigameko esisodwa la khona owayenza le noma ngabe lishini indawo negama ukuthi wawubamba umuntu kanje waqhamuka kanje kwenzeka kanje khona uzobona ukuthi lezi zinto nabantu ababukelayo bebona ukuthi lezi zinto zenzeka kanjani ukuze nabekwazi ukuyigwema uma ngabe ukuthi sekunethuba lokuthi lenzeke ukhona la seke savimba khona umuntu senza njani samvimba and ayihamba nomuntu esifazane esimvimba ayisimvimbi phezulu ukuthini wayihamba lo muntu esifazane ngendlela ngibona ngayo agoloza yebo leyo ebegoloza-ke hayi umuntu esifazane enze njani avedane amemeza ayi bememeza umuntu esifazane yena umuntu wayebanga ukuthi amehla abantu babuka ukuthi kwenzakalani umfenzi avedane athatheni isitini amshaye awe phansi athi uyalwa umjita lo khipha umese amgwazi and lapho-ke asitholanga lutho futhi ngoba ngendlela okwasekwenzeka ngawo kwaphanga ngisho iy'moto ezayidlula kanje emgwaqeni faka imoto sabaleka yayibona ekubalekeni kwami sagcina siboshele lelo cala sabanjwa banibamba kanjani sabaleka waphuma nabantu ngendlela khona abantu seluzini yayenza indoda ebabona ukuthi hayi ngendlela bayenze ngayo hayi ipolite bengamnandaba yabo leyo khona abantu ababona ukuthi hayibo yabo leyo begcina ekuthenini ayingeke nabo bekwazi ukuthi bezamuzama ukuzangela abantu bayilwana ababanjwa gcina sibanjwe kanjalo saboshwa sagwetshwa lo mjitha wasurvive noma washona why isibhedlela wasurvive attend icala sagwetshwa so elinye icala le eleke lakubophisa ngifuna ukuthola icala leli lokuqala lakubophisa elokuqala langibophisa elangasekhaya elanga lemala khona la ekhaya kwakwenzakalani lapho ebusuku ngangibuye ebusuku lapha ngangibhemile kodwa manje mana ngangasenayo imali ngangasenayo ayi ngiphuma la ngibhema khona ayi ngiyasho ukuthi ekuseni angithi le nto ubathi ibhemile ngayizolo ekuseni fanele uvuke futhi ungathi ungabhema uyaqaqa ngoba buwathi ubhema kakhulu ekuseni mase ingasekho ibhethani kube nenkulu le nto ibizwa nge-aros kube ne-aros enkulu ekuthenini yabona ngampela ngiyokwenza lutho bona ngiqale ubhema hayi angiboni ukuthi yazi mina ngizoba nenkinga ekuseni ayi ngingadlula komunye umuntu angibone lo muntu angiqale ngurawundi angibone ngathi akukho muntu la yabo kunenye nje eseceleni
hayi kule kanti ngoba ngirawunda lo muzi bangibona la balele ngaphakathi angisicishini kuyakhanya ogesi bangaphansi ngoba ngirawunda bayibona iy'thunzi hayi ngihambe ngiqalaza le ndlela ayisho ukuthi ngiyijeza common ayingigqekezile nje kanti ngoba ngigqekeza sebeyangibhobhola bayabuza ngenzani sengingena ngaphakathi ayisuke bephuma uma wakhona nobaba wakhona kuthiwa hey wenzani hey phuma la engithi ngiyaphuma yabo leyo nto ebangishaya ngocelembe celembe khanda yabo nginengozi nje la shuthi ngithi ngiyaphuma ngifuna ukuphuma ewindini la ngingene khona bangishaya ngocelembe angibuyele phansi ngishebulekiswe igazi ayingiwe ngishayeke phansi wabona ngishawe siyezi angihlale phansi-ke la eyi caca ukuthi kubiza umphakathi awufika umphakathi-ke nawo ngena umphakathi ufike ungibophe ngentambo ayingishaya khulunye omunye ubaba wangasekhaya athi hayi ingane sayingane mfana cela ukuthi sizame ngenye indlela engcono singafonela amaphoyisa athi hayi akabulawe iyona nto eyangithusa kakhulu eyokuqala futhi yangithusa ngoba ngisendlini hayi bangishaya gcina oyedwa wabo efonela amaphoyisa bafonela amaphoyisa afika amaphoyisa yona kuqala kwami kokuboshwa nje la kugweba iminyaka emingaki ngagcina ngiphumile ngoba bangilimaza ngagcina ngagwetshwanga wagwetshwanga sure so ndoda ngazi ukuthi kade kwase futhi usurvive ngoba ngiyabuka nala ekhaleni ulimele nala ngasekhaleni la kwakwenze njani la ngasekhaleni la ngasekhaleni ngangikade ngiphuma kumalume lo bengichazela ngayo ukuthi yena umuntu ongizama ukuthi angisize abe ngibuya la kumalume shuthi ngithe ngifika kumalume i-drug ngangalisebenzisa umalume umuntu oqondile ngakwazi ukuthi ngibe nalezo inyangana ngingalisebenzisi i-drugs angibuya shuthi sengiphuza utshwala kakhulu ngingena kwamanye ama-club la phezulu siphume nomunye umfana nje wayesebenza eklabhini sithi siya kwenye iclub sithe sahamba nalo mfana sisaxoxa nje ukuthi sizongena la senze njani kuphuma abantu eklabhini bafike bagwaze yena lo mfana sure emgwaze lo mfana hayi nami ngithuka hayi bokwenzakalani hayi ngithatha amabhodlela ngilwe ngicaka ukuthi ngampela yini lo muntu ugcina umesi wakhe lo ade egwaza ngawo lo mfana uba ngumeni uthatha umese ngimgwaze ngawo ngazi ngisamgwaza ngihleli phezu kwakhe ngigwaza kanje ngezwe ngishayela nje abanga ukuthi bangishaya ngensimbi la ngezwe nje ngaquleka emva kwalokho ngaphuma amazinyo sure bakushaya ngensimbi lana kwazwa ukuthi kwangeneka nangaphakathi kwaphuka ithambo kwaphuka ithambo so icrew yakhe le ikushaya ngicabanga ukuthi ngashaya ama-bouncer sebengichazela kahle ngoba mina ngibonanga ngashaya ama-bouncer ayegade lapha kule club ekuthiwa iCoco's okay bayabona ukuthi manje uyambulala lo muntu ngendlela angishelebe ngawo phansi angithi utshwala yena sengisebenzisa namanye ama-drugs futhi umjitha wakho kodwa waba grand ohamba naye ya wagwazekala esandleni mina ngalimala kakhulu sure so ejele-ke manje usungene kangaka ejele akusabaleki usurvive kanjani laphayana ejele because thina nje ungibona mina mangicabanga ngiyijele ngiyatatazela nje ngingakaze ngiyi so wena nje usungene kaningi akusakuthusa ukuyejele ukuthi uyasaba ukuyejele noma sewukuthi nje unqena ukuthi uyovaleleka ya khona kuyangithusa ekuthenini ijele ngeke ulijwayele ijele akuyona indawo engathi usuyijwayele akuyona indawo emnandi ijele libuhlungu kakhulu ijele uqala usuke ungaphansi kwetshe and into ebuhlungu kakhulu nabafana nodwa into ebuhlungu kakhulu ozenzeli into ebuhlungu kakhulu imali yakhona ukudla kudliwa khona akusuthisa usuthi inesikhathi bungena abantu abazokuvakashela ukuthikamezeka kumqondo bokuthi mhlambe khona abantu abazokuvakashela mhlambe ukwazi ukubona abantu bangaphandle ukwazi ukuthola lokho okuncane kodwa nje the rest ijele alijwayeleki into-ke mina mhlambe ngathi i-protection kumina ngaphakathi kunalento kuthiwa i-gangsterism igangsterism
iy'nombolo Yeah. ama-26 ama-28 Yeah. ngiwomkhakha nje othile wayinombolo. Oh. So ukusiza kanjani ukuba kwi-gangsterism noma ukushaya inombolo ukuthi ube protected noma ukuthi usurvive? Ukuba senombolweni, ukuba inombolo. Ukuba inombolo i-protection enkulu ekuthenini ungaxhaphazeki. Ngaphakathi ejele kunabantu abangekho right and kuyagwazwana. And inhlonipho nayo yonke into uyayithola bekuthi inombolo, awuthatheki noma kanjani. Ukuba inombolo chaza into eningi kakhulu ngoba silapho kunabantu abangenalutho abangabhekwa, and inombolo iyakwazi ukuthi all-right nongekho right noma onakho nongenakho babe into eyodwa. Yayizwa lona bengenakho mina unakho wena shuthi nami nginakho. Yayizwa lona sinto eyodwa bekuthi siphakamisa 6 siyakwazi ukuthi sibe into eyodwa sikhava. Shuthi nje inhlonipho sayithola nanokungaxhaphazeki ngoba lapha kuney'nkambi ey'hlukene 28, 26 nezinye-ke ezinye engekho-ke, kodwa nje ngiyakwazi ukuthi bekhona ama-28 ngikwazi ukuthi nami ngisho ukuthi ngi-26 yangihlonipha. Yayibona ngoba imvamisa bekuyiwa enkantolo noma sihlangana noma ikuphi bayaphucana izinto osukunazo, mhlawumpe ilethela abantu bakini. Mina bekuwukuthi nami mhlawumbe khona lokho engingenako abakwazi ukungiphuca, abakwazi ukungixhaphaza ngixhaphazeke. Ukuba inombolo ayikho ejele, do you think ukuthi ngabe ijele liyalawuleka? Hayi, ngabe lilawuleka ngoba nombani ngabe ufuna ukuveza ikhanda lakho, ngoba ngeke ukwazi ukuveza ikhanda lakho lapha kunenombolo. Umuntu nomuntu ukhuluma ngendlela kahle kunosiko ekuhanjiswa ngalo. Uma ukhuluma nomuntu ukhuluma ngenhlonipho, ubuwenza into ngisho kuthiwa uyahamba, uhamba ngendlela yakhona enesizotha nenhlonipho, ngoba kuyashiwo kuthiwa into yokuqala inhlonipho. Usebenzisa kakhulukazi inhlonipho Mawukwinombolo. Wase kuba khona igaba ngegaba, ayibona abanye bathini amagunya netebhisi ekushiywana ngawo. Ngeke ukwazi ukuthi ukhulume negunya usesitebhisini, ngeke ukwazi ukuthi isosha ukhulume benamasosha namasosha, benamagunya namagunya, beney'tebhisi ney'tebhisi. Ngeke kusuke isosha liyokhuluma negunya lapho, cha kufanele kuhambe nje ngendlela bekuthi ufuna ukukhuluma ngegunya fanele usuke la uze la, usuke la uze la, usuke la uze la, gcina sekufike lapha egunyeni. Mase kuba khona oyedwa-ke umuntu okwazi ukuthi ahambe yonke indawo, uyena okwazi ukuthi nihlanganise kahle nonke ngoba awumuvele la. Yeah, right lapho ngeze sisolilanga. Yeah, uthi ngoba kunomuntu oyedwa okwazi ukuthi anihlanganise nonke, ngoba ngisho obaba befika ekuseni kunalento ekuthiwa i-complaining request efanele siyiveze ekuseni ukuthi silale kanjani. Kunomuntu oyedwa futhi nakhona okwazi ukuthi akhulume nobaba, akuvumelekile ukuthi noma mase kuba khona umuntu ongayisebenzisa inombolo naye akavumelekile ukuthi abethane nje enze noma yini. Khona lento ekuthiwa ukugeyithelwa, ukageyithelwa ukuthi hhayi ngenza ukuthi befuna ukuchama noma ufuna uyokwenza ngale ucela ukuthi ngicela ukuyocala. Hayi bo, ngisho kuyachama kuyacala isejele lapho. Ngendlela nje kuhamba ngayo ngisho namaphoyisa ayazi. Ngithatha ngifuna ukubuza ukuthi amaphoyisa athini wona ngenombolo? Ayazi inombolo. Ayazi futhi esinye isikhathi akayincamela inombolo. Ngoba la ngashawa khona ama-protection abantu ababalekele yona inombolo, kodwa kuhlezi kuliwa hawo unomsindo nombani wenza into yakhe ngendlela ethandayo. Bekuthi bafuna ukushaya ingoma laba bashaya ingoma, bekuthi bayacula laba, bekuthi bayasandaza laba, bani yonke into emawindini lapho. Iwindi ngisho ukukhuluma ewindini nenye indlu, mhlawumbe umemeza omunye umuntu mfethu cela ungisiza ngokuthi cha lapha la ngashawa khona inombolo
wabona ngisho sebe-10 hayi le nto ayenziwe. Kunenhlonipho nje ubuye ewindini uyawedwa ukhulume kahle. Kwenziwani emawindini? Khona omunye umuntu ongitshele ngendaba yamawindi. Iwindi lani leli sikhona iwindi ekuvelwa kulona kanjalo. Ewindini ufike ukhulume ewindini niyaphoselana ngithi izindlu kuvaliwe la. Khona izindlu zalandelana. Ukunika niphoselana khona i-cage. Niphoselana lona. Nihwebelane uhwebo mhlawumbe ukuthi la endlini asinayo ifoni noma la endlini asinayo ukuze sikwazi ukumemeza kule njengale basifakele leyo foni noma basifakele leyo nto sishare yabo izindlu bayisondelene sazi ukuthi hayi ngale bebe nayo mhlawumbe ugwayi ngala singenawo basipho nasi bese nawo bengenawo basipho yayibona nalo ke wendi siyakwazi ukubonana ngangconywana Yeah. nake Yo. So lento le ijulile ne? kakhulu. So mawukuthi ke inombolo iphathelene ne-respect. So sekwenze njani pho uma sekuthiwa kufuneka kuphakanywe ngabantu ngoba ngeke ngizwe kuthiwa kuyaphakanywa manje seyiboshwa seyigwazana zodwa. Yini eholele ekuthenini ukugcina sekukhona umuntu ophakamayo noma uphakama ngomuntu? Ukuphakama kahle khona lento kuthiwa discipline. Khona respect mase kuba khona discipline. Yabona nje mina bengizofika ngenza into engenziwe fanele ngidisciplineke. Really? And i-discipline efanele ngiyithole i-discipline yabani yamaphoyisa. I-discipline yamaphoyisa yinenduku. Fanele ngiyothola induku lapha emaphoyiseni nami ngiveza ukuthi ngiyinsizwa ngoba sike leya discipline akuyona into ongavethane uye nje uyotshela amaphoyisa ukuthi cela kushaya. Induku akuyona into yokudlala. And must be ukuthi ndoda ngoba usuke khona izinto otshela kuzona enombolweni kuthiwa ndoda la kwenziwa ukuthi nokuthi beke wakwenza ukuthi uzokwenzeka ukuthi nokuthi uyakuvuma indoda lokho uthi hayi ngiyavuma Utshele kusaqala. mase-ke uvumile lokho mhla ukwenzile lokho bayabuyela emuva futhi embhalweni kuthiwa ndoda la ngathi sithole ukuthi nokuthi okade utsheliwe ukuthi akwenziwe wena ukwenze kanjani hayi bafethu ngishiyile inombolo okushiyile inombolo mase kushiyile inombolo fanele ukwenze njani futhi nakhona ngizivele uyayazi le nto wena okwazi uyiphefumulela yona ukuthi hayi bafethu fanele ngenze kanje mase uyatshelwa kuthiwa ndoda kuneminyaka ekhona enombolweni efanele ukuthi sikunikeze yona ingapheli iy'nsuku efanele sikuphe zona ukuthi zingapheli kungenzakalanga lokho mase siyakubuka mase uyenza-ke lokho okwenzeni kwakho ukuphakama fanele bethi ugwaze fanele kube yiphoyisa kuba umuntu ongayishaya inombolo mase kuba umuntu wakwenye inkambi mhlawumbe ngoba ngiyi-26 mina mhlawumbe i-28 Bese ke bakushaya obaba. mase obaba-ke bayashaya ngenye indlela akushaya kwesinye isikhathi kuyenzeka ushone Sure. kwesinye isikhathi kuyenzeka uphuke mhlawumbe kabuhlungu uhambe esibhedlela imvamisa sisebenzisa i-King Edward noma kube King George Eddington ngoba nayo i-TS. Manje lento i-guaranteed ukuthi izokufaka e-theatre indlela ozoshawa ngayo. Obaba abadlali basuke bengadlali ngoba phela ukulimaza iboshwa zigadwe ibolo and futhi ubulimaza ubaba Wes. suke kuwese kakhulu ngoba manje kune-complain esuka emndenini walowo muntu kune-complain esuka ebaphathini kune-complain esuka kuhulumeni yayibona leyo nto ukuthi kahle kahle iyakhulumisa kusho ukuthi kahle kahle fanele sikushaye nayabona ukuthi hayi kuyasetshenzwa. Wena kweke kwenzeka ukuthi ungawulandeli umthetho kuze kuphoqe ukuthi udisciplineke nawe. Uphakame then uthole discipline le yakhona. Ya izinto ezenzakalayo. So awungixoxele ngelakho ukuthi kwenzekalani waphakama kanjani then wasurvive kanjani lesi sibhaxo lesi. Kushuthi ngangibuye enkantolo. Ukubuya kwami enkantolo
hayi akusaseshwa kakhulu yabona. Shithi lapha enkantolo ngathi ngithi bengikhuthuza umuntu angimkhuthuze ngithatha ifoni. Amafoni nje amancane nje lawa oma 1100. Thatha ifoni ngithatha imali. Hayi ngingena. Shithi besifika reception nomuntu kahle siya apha. Khona into ekuthiwa apha. Yeah. Mhlambe ukunyusa shithi ngiyi-aphe lezi zinto yabona. Hayi shithi lo muntu uyovethana efika reception atshela obaba. Ebetshela obaba la kunezinto zomuntu ongaphezu kwami la engiyifakile lesiswini imfanelo zami, kunensangu yakhe, kunefoni yami, kunemali. Hayi obaba bathi angihambe ngiyoyikhipha. Hayi bangishaya ubaba ngiyikhipha. Ukukhipha lezo zinto okokuqala zona nto imali iyakhulumisa, imali siyayiphakamela. Okwesibili ifoni, nayo ifoni ikhona nombulelo. Okwesithathu kunezinto zomuntu ongaphezu kwami. Wacala ukuthi nje fanele ukuthi ukusa nje ungalokhu idonsa. Hayi nami ngivuye ekuseni ngenyingane. Bangishaye ngoba so lo muntu ophakama ngaye wakuphakama ngani wena ngomuntu okanjani umfica aphi kanjani? Awungichazele ukuthi kwenza kanjani? Kwathi ukusa nje kuseni vele sasibuya enkantolo. Abantu sasihamba nabo sasibazi vele ukuthi obaba bangashayi inombolo. Ayizona. And nomuntu vele owayekhona owayengaphezu kwami owawuyena umuntu owayengishayela. Uyena umuntu owangikhethela ukuthi ayishaya usibani shaya abantu. Ngoba vele kunabantu abawogcopha ukuthi lesi sigwegwe lesi ubani vele lo akazenzeli lutho isebenzi. Vele lo sigcwala ngayo isikayiphethe. Akashawa umuntu okwazi ukuthi enzele isebenzi samthini. Ngoba lowo muntu usuke ephefumulisana iphilile lase-26. Yeah. Nami ngase ngene bashawa ngoba ngaphuka la esandleni nami. Shu, ngiyabona. Nami ngithi ngiyavika. Ngaphuka la. Asemaqayeleni. Sho, wenza kanjani ukuthi lo muntu ophakama ngaye angashoni? Umgwaza uyakhetha ukuthi ngizomgwaza kuphi ukuze angashoni noma unankinga? Yamejwa into osuke unikezwe yona. Yamejwa nje ukuthi kungabi into ebulalayo. Lento lena ijulile. Sho. No, hayi kuyazwakala bhuti. And then ke manje mase siphume ejele wena in your life ke before uboshwe ikhona mhlambe into ebekuyithalente lakho nje ubukuthi ayilento lengigudi kuyona ukube nje mhlawumbe ongathi ukube awukazi ugcine kule mpilo kuyona ngabe iyona ophila ngayo njengamanje? Hayi khona. Yini? Ngiyimbongi. Uyimbongi? Hayi bo. Imbongi enkulu. Usha nje? Mangathi nje wahaya inkondlo la usho ukuthi ungehla naye. Ngaqaqamuka kakhulu. Waqala nini ukuyibona ukuthi uyimbongi? Khona ejele. Oh, what discover ejele litalent? Ya ngoba ngangifunda impela isiZulu. Esizulwini impela. Yeah. So ayiphi nje inkondlo osayikhumbula ongasishayela yona manje? Angakhayela nje engisayikhumbula. Awuyisho sibone ukuthi nabantu bazothini la. Buza mina ngovale nginalo uvale nginalo kwelenyoni kuhlonishwa kabili akwande kwaliwe ngumthakathi ikhothe khotha engayikhothi yayikhahlela ngibuya kwelikude ngekangcobo ikhwezi lakithi eningizimu ngiyekeni ngishayeni manthanda mina umhlobo ozopheka zingeqi waqondana akufanga thole lidala khanye eningizimu kwaphela inhlupheko kwabungaza inkululeko ngithi angisoze ngalibala ukubhonga kwenjomane nokudilika kwezindonga zeJeriko kwazwakala ukulila kwemvane nokubibitheka ihayiza baqede kwathuleka kwabungaza inkululeko lutho ukulibala niphendula komhlophe kubamnyama okuqinile nakuxegisa nakuqeda ukuthatha kolwandle nasigcwalisa isigubhu sikantansolo kodwa ngingalibala kanjani ngodwendwe lokudumala kwamazinyana ngoviva secela empunzini ngesiletha umunyu isililo ukusubatha kamsana nokulila nokugedlwa kwamazinyo ngekalembethi ingane ngekaMandela bayethe sisulu ezingasoze zabuna amadoda
zinsimbi ezingagobi eJalimane nasisiza abantu basemvezo nalethe eqhawe emaqhaweni lisho ngendlela ekhanda indlela yobulungisa nothando siyabulela equlu nansi Thumanthumane kaluzu 20 ingomuso liqhakaza laqhakaza kwaqhela amanqe waqhetha amaqola aqhuma inganono wasuka umshikashika imini sosho imini indoda esinamandla nansi Thumanthumane akikiza amaqhikiza lavuka ibhungu lavuka labambe iqhaze emaqhaweni laqeqe ngola aqikelela lakhala iqhude saphela isijeziso lutho ezilonda nezinhlungu wabuya umdlalo intethelelo ngesandla ngonile ngabaleka ngezinyawo endlini emnyama balambile bakhalile sekwanele omncane omdala khihli esikanandi yo usathana ngizwisile ubuhlungu wangithembisa izulu nomhlaba ngathemba ngaze nganikela ngempilo yami sathane ngihambile nawe kanti uluphi ufuna olufisayo kweyami impilo wangenza mkhohlisi abasakhula waqala wanginyekisa imfundo isithembiso ngomsebenzi omangalisayo uyakhumbula ngophuzo odakayo ngothisha wayengikhuza samthuka ngenembayo ngentombazane sayikhipha intombi kuyo ngemali esathathwa komngcwabo uhlehlile uyakhumbula ngisemzimeni engibhonya amaphoyisa ephindelela ngiphindela ngingezwa kubuhlungu ngikhohliseka ngibakhohlisa bekhohlwa ikusasa nemvelo inkosi nginika amandla nesibindi ithemba nesineke singapheli ngiyazinikela kuwe Jehova ngikheza inkosi ngifasiwe ngezintambo ezintabeni kabulawayo ezasathana izinja zingikhoxa amanxeba kwesomnxele inxeba enginalo liyasabeka kodwa nkosi ngayini ngaphandle kwakho umgodi obovu ngubonile umphongolo wegazi nguchithile ngezikhale ezayikhala ekhanda ngikhala engekho nosizo ngilila lutho okuzwakala ngikheve kuhle komhongwane ikhathaze libusa kimi emzini ophezulu bayabusa kunjeya lisibe linethi izulu kwehla unyembezi ngaphezu komhlabathi igazi ngaphansi komhlabathi yo hayi mfethu yabona so yonke lento wayifunda usejele yini inspire le poem impilo yami ukuyibuka kwami nangendlela ehamba ngayo nangendlela engiphila ngayo hey nangesimo angikusona ngaleso sikhathi mfethu ngiyafisa ngazuthi kungaba khona okwenzekalayo abantu abayibukayo lenkondlo basizwe isitori sakho ukuthi usukaphi uyafisa ukushintsha and u talented my brother asifisa ukuthi khona okuzohamba kahle ne hayi well done ishayiwe kakhulu so manje yakuthinta yini ngiyabona ngazuthi manje sikufaka kwelinye igi ikukhumbuzana ayothi nje uyibhala kwami ngoba ngisho ukuthi ngangibuka impilo yami ukuhamba kwayo konke bengihayi vethana kube kuhlungu kakhulu ngoba impilo yami namanje ayakashintsha and futhi ngiyafisa ukushintsha ngibuyele empilweni yami ngoba ngiyazazi kahle ukuthi ngumuntu kanjani and lento ngilokho ngiyenza nje ukuchitha kwesikhathi ngoba ngiyazazi ukuthi kahle ngisenalo ithemba futhi ngisangenza into right wethu ngiyabonga kakhulu mfethu sesoyivala yini leyo igaxala futhi ngibona lapha emqaleni lento yakhe ngazuthi yokungena kuma VIP yini leyo into awuyibhekisa la ekamereni ayibhekisa la ekamereni wawuyongena phi la Provincial Congress into Natal nje ya wayithola wase ngiyayibona ngayibona ukuthi hayi into nje ya 36 seku right right and ibhalela ne-ANC bani ngase ngayigaqi isikhathi manje isikhathi esiningi angithi ngibuye ngikhathana nemoto ibhalela ne-security yenza ukuthi ukukhombisa abantu ukuthi umuntu abone ukuthi nje umuntu oyisecurity vele ugadile ngemoto wethu ngibonge kakhulu mfethu awuvalelise la ekamereni siyivale manje ngiyabonga kakhulu ithuba ningiphe lona malume naye ngiyafisa ukuthi aqhubeke abaphe ithuba bonke abafana njengami and siyacela ukuthi nisisize bandla abanye bethu bayadinga usizo kakhulukazi isisupport kakhulu and sisathandi
ukuthi sibe khona la emgwaqeni, kuhlale emgwaqeni. Amaphoyisa asihlukumeza and nama-security asishaya, asinandawo yonke. Nje kulezi nsuku nje siyahlukumezeka kakhulu. Siyacela ukuthi isithandazele sikwazi ukuthi ngoba abanye bethu bayashona, siyashawa nje kakhulu. Nami ngisanamapheni umzimba wonke, bayasilimaza ama-security. Siyacela isithandazele sikwazi ukuthi kube khona abantu abasisizayo, besipha noma indawo yokuhlala-ke, noma bese kunciphisa kakhulu amaphoyisa ngoba asisazi senze njani. Kwayikhona ukuthi singene e-shelter, sisakwazi ukuthola ngisho imali yokungena ema-shelter. Kephi nakephi la sizama khona siyashaya. Ngisho endleleni sihamba siyashaywa, siyajikiswa. Kodwa ngiyabonga ngalo lonke ithuba eningiphe lona. Danke bhuti wami.